Nkulunkulu wawokhokho, uNkulunkulu kaAbrahama, uNkulunkulu kaIsaka, wawukhona ekuqaleni namanje ukhona, uzohlezi ukhona ingunaphakade. Ungu-Alpha, ungu-Omega, Baba ongcwele, lolu suku lumiswe nguwe. Wena baba olungileyo ubuthandile namhlanje uba sizohlangana phakathi kwalamagceke, Nkosi yami, ngobuhle kungekho bhokisi eliphambi kwethu, kepha sizohlanganisa abantu abakho uNkulunkulu ngothando. Besicela wena uNkulunkulu othi ungathi bungangena-ke empilweni zabo uNkulunkulu, besiyababusisa, busise besahamba bephuma bengena, uNkulunkulu bavikele engozini zonke zomzimba nezomphefumulo. Ngenela-ke mangcwele kule mpilo entsha abayiqalayo uNkulunkulu ongcwele, okuyimpilo engelula kepha edinga wena uNkulunkulu ozobamisa ngazo zonke izikhathi. Bahlahlamele, sibabusise, balondoloze njalo, uyise, indodana nomoya ocwebileyo. Losisi ngimbona izolo edlula ngasekhaya ehamba nabangani bakhe. Sicela ugogo la. Gogo kaMzolo. Kwangathi ngiyasangana webantu akenishoni. Phambi komndeni wakeni oDlamini koGavenda, nami phambi komndeni wasekhaya wabakaMzobe, oma nawobaba oNgcobo, ngithi ngale ringi le iyisithembiso sokuthi njengoba ngikuthatha ngibeka lapha emagcekeni asemzini kama, uma ngabe uzoyiphatha kahle, ungilalele, uhloniphe umuzi kama, uhloniphe nomndeni wami wonke okisayidini lakababa lakama, uzoba unkosikazi oqotho lapha ekhaya. Ngithi ngale ndandatho ngiyakuthembisa ukuthi indandatho yomshado uzokulandela. Mvana. Bathi mvana kaThixo mebesho. Ngale ndandatho ngiyamukela ukuthi ngibe unkosikazi wakho. Ngiyamukela ukuthi ngelinye ilanga sohlanganiswa umfundisi phambi kwebandla. Ngiyamthanda. Enhlizweni usegcwele.